Emakhosini Kamagulisedi Lehanya. Singamabutho umme Onika umhlambululi. Please don't forget to like and subscribe. Boba babadala nginhloniphile ngiyabonga nenhlonipho eningipha yona. Yize nisho nithi hey uyazi sibe emakhaya impela isintu siyasazi kodwa hayi usiqeda amandla. Kanti ningadideki sifundiswa yilona idlozi. Uma likhuluma nawe liyakhona ukuthi likuphe imvelaphi yomuntu, likuphe isintu somuntu noma ikuphe amacala asemsamo. Asivelanga nje saziqakelela izinto. Sibonge nayo inhlakanipho kaMoya esiphiwa amathongo. Sibonge konke. Ngicela ukuthi ke mawunombuzo ofuna ukubuza noma kune topic ofuna ukuyikhuluma ukuthi ngikhulume ngayo, please ngicela ucommente. And also please ngicela ulike isithupha lesi upresse kuso mawuceda lapho ucommente ngiyacela. And also kune super thanks la ungacela ke ngoba itechnology iyashaya. Abanye bebangibuza ukuthi usubscribe kanjani, nayo iSuper thanks ungena ku account yakho ulahlela nje u10 noma u20 kuzoya ngawe ukuthi ubonga kangakanani amabutho mawa se afikile akhuluma nani. Ngizokhuluma ngokulapheka kwabantu ukuthi abanjani abangalapheki, abanjani laba bayesontweni enkonzweni babuye baye eindumbeni kodwa abalapheki labantu. Sebahambe abantu more than 10 people. Impilo yabo nje since bakhula balokubahamba kodwa abathole. Now kulula awukwazi ukuthi uhambe abantu aba more than 3 besungalapheki. Isigulo nesigulo onaso sibizwa ngegama, sincedwa ngegama. And now ingabe mawufika kumelaphi ukulapha yonke into na? Ngicela uzibuze. Noma ubuye ukuyofuna specific noma nena thola specific things na? Mhlawumbe ke ubekulungisela ngayo le relationship bokukhuluma ngayo. Angachekanga ifoundation yakini ukuthi vele la ekhaya kwakheswa yini case ngesizulu, kwafungwa ukuthi la kuleli khaya angeke kushade bantu. So lo muntu loyo bekakulungisela yebo uyawalungisa ama relationship lo melaphi lobo uye kuye kodwa akalungisi ifoundation. So wokuqala iflop yakho ukuthi why ungalaphekanga. Sesiya ku number 2 ke sithola mubi lo owemvelaphi yakho owe foundation yakho umhlambululi. Now umhlambululu uma ezokunceda ngento zasemsamo wangaxoliseki then bonga bhekanga esimeni somsamo. Kungani ngisho njalo? Kukhona abantu abathi mase sikulungiswa into zomsamo ngoba lo omunye naye umtshelile ukuthi i-relationship yakho inje is because of waba nesiphiwo noma kunesigulo sesibopho esithize sokuthi akushadwa like wayenzakalani bakubuyisela ku foundation. Now mawufika kimi ngingumhlambululi ngokuyenzela lezo zinto, isikhathi number 1 ngeke kube naso. Ngobani? Kuyafika ukuthi manje by the time ngokulungisela umsamo wakini noma sibheka ku foundation, wena lo muntu naye lo ofuna i relationship naye enhle, uthando lwakho naye lube luhle emqhithe ngoba akusiyena lo ofunwa yile foundation esidonsayo. Ngeke ulapheke, awusalaphekanga manje. Hayi ithi ngihambe ngeke kubo khokhovula ke ngambe oyongithakathela le ndoda ngoba it's a process yokubheka ini imvelaphi. Now ngizokhuluma ngama bad behavior enu. Ama bad habits enu yiwona nenza ukuthi namhlanje ningalapheki. Uthola umuntu onomona, uzibona kanjani ukuthi unomona? Awufuni abanye abantu nomngani wakho lo naye manje. Awufuni ukubona abantu bajabula noma bajabulela
inhlanhla zabo awubafuni yabona sunezuzwa kunechashaza enhlizweni kuba nento ethi mara kodwa wazi ukuthi kwamele uzikhulekise ngamandla which means wena you are born out of evil kusho ukuthi wasayinwa from your mother's womb ukuthi wena umkhathi omnyama. There are signs kuyakhonakala ukuthi you are born out of evil and you can be saved, but ke manje uzomosheka makube asikupha ama tips ukuthi zibuza ukuthi yini engenza ukuthi ngikwatele ukuthi umngani wami uthole iboyfriend emenzelayo, umngani wami abazali bakhe bakhona ukumupha. Yabona once ungaba ne problem yalezo zinto yokuthi umuntu uhluleka ukujabulela umuntu wazi ukuthi unayo lento yokuthakatha. Akuthakathi noma ubani ndokozo, akuthakathi nanoma ubani, akuthakathwa nanoma ubani. So othakathayo and wakhona ukuthi akhona ukuthakatha omunye umuntu wazi ukuthi vele wasayinwa. Sihlukene singabantu, kukhona abantu ababekwe straight ukuthi bazawuthakatha la kulomhlaba. So kulula ukuthi uzibheke ngoba abantu namhlanje bayamangala mangithi uyathakatha athakathakathi hayi bo phela ubiza igama lomuntu esifuthweni ukuthi akuthande azayofa uyamthakatha yena akazibone zomthakatha. So now bad behavior le ngikhuluma ngayo eyabantu abangawishela abantu ubuhle, eyabantu kubone yes umona and also no kuhlezi uzitshela ukuthi wena ngeke utshelwe. Khona abantu abangacorrectiwa la emhlabeni, khona abantu ongeke advise and sonke siyambona ukuthi uyabheda lo muntu. Kukhona abantu abafuna ukutshela abantu kanti wazi ukuthi mawuyongena endlini yenkonzo ethize uyohamba ngomthetho wayo. Uma uhamba uyongena endumbeni ethize uyohamba ngomthetho wakhona. For you ukuthi usuke uzwestela isikhathi uyokhipha your bad behavior because of ubukhona ukutshela abazali bakho nabathini nabafowenu nabodadewenu where to get off, you think ukuthi uzolibamba izulu ngeke. So i-bad behavior yile ukuthi ivala indlebe zikamoya, ngeke uzwe ukuthi umoya uthini, ngeke uzwe, uzofuna izinto zokushesha ngaso sonke isikhathi. Zazi ukuthi uma unomoya wobuthakathi kulula ukuthi to identify yourself. Once ungazithola ufuna izinto zibe fast mawuzenza, mawufuna umuthi oyenza into manje wazi ukuthi unomoya wobuthakathi, awuhlukile ngomthakathi. So umuntu onjani ongalapheki ngokukamoya abantu approacha into zikamoya ngenhloso ethize ezobenefita bona, kanti sometimes ehambi kanjalo. Ithi savor abantu bomsamo wakini, savor amadlozi akini awayebulala awafaka buhlungu qala before sikupha impilo ye nice time. So baningi namhlanje abaye bafuna ukuthi balashwe ngento ephezulu bayekele ephansi. So namhlanje mawubu uhambe isikhathi eside angakayi ku foundation, as long ningakafiki ku foundation ngeke uyi understand. Please don't forget to like and subscribe.